Ya, sanibona. Beninguphi kwamfana? Ngikhalela i-Country Fresh ice cream. Noma ngibona efrijini yikho ngihalela. Hhayi, angisazi. Ngathi yazini, ngcono ngenze ama-flapjack khona phela ngizosheba ngayo i-ice cream. Hhayi, le moulding shaper ngiyithenge ePanda ngaphansi kwe-R100. Hhayi, ngathatha ido wami phela wama-flapjacks ngawufaka ku-non-stick pan. Thanda kanjani? Hawu, ngiqhele uhamba ngomunye ushuni ukuthi nje nina nazi. Hayibo, sekho kuyavuthwa-ke nakhu udo wesesele. Ama-flapjacks aphumile. Uthanda kanjani? Sengiyapleyitha phela lapha. Usekele, u-heart, nakho ngathi ngiyogqina ngo-square. Angazi noma u-square noma u-diamond. Hhayi, it can be anything I want it to be. Ngisebenzisa i-imagination yami. Awu, nayi le mpahla bengiyihalele ngiyibona efrijini kaMqhele. Country Fresh ice cream, blueberry cheesecake. One of my favorite flavors from Country Fresh. Hayibo, ngathi ngithi ngithathe isipuni esisodwa uzosho phela umfana ukuthi hhayi bo, sengizoqeda u-ice cream wakhe. Ngathi u-ice cream angawuthenga ekhaya. Hhayi, ngafaka isipuni esisodwa sothini, ukuphinda phela angivakashe. Hhayi, ngathela u-honey phezulu phela for leyo pizzazz ukuthi kube kuhle futhi. Hhayi, here's my finished product. Ngaze ngajabula. Thank you, Country Fresh.